nakasekho. Osekumphazamisa nje kakhulu angiyena umuntu omanje mina. Ngizikhulumela ngomlomo. Kodwa ngalowa msindo engiwuzwa lapha sekuthi angimemeze ngayo kumama. Uxolonge kancane wensizwa engazihloniphi induna. Wensizwa engazihloniphi induna. Khuluma intsha la manje. Mfeza ubutsha manje. Khuluma intsha enye la. Mhlawumbe angazi nginja nja. Ngikwazileke ukuthi ngiziveze umnjalo. Ngicela ukubingelela amakhosi. Ngokukhulu ukuhlonipheka. Lo msindo entoni udala lana. Nidelela amakhosi, nidelela iy'nduna. Anozibuza ensizweni engaziyo ngithi shaka mpela ikhanda mina. Ngiyangizwa. Ngiyacela-ke insizwa, asihloniphaneni. And ngiyagula mina uma ngeke ngaphatha lena. Ngigula ngampela. Mangingahloniphi induna ngithatha inhlonipho baba. Emakini kusho ukuthi ngiyachachaza nsizwa. Ake ngidluleke lapho nsizwa. Ngeke nithi kubona amakhosi nenze nje. Ngiyaxolisa ukuthetha phambi kwamakhosi nawe mfowethu ungaphatheki kabi. Siqonde ukunamukela nonke insizwa ngokungena kwenu phakathi kwekhaya. Siphoxwe isimo sezulu. Isigcawu sinezansi lapha insizwa la bezotshekethula khona. Akutshekethuleki ngiyazi ukuthi uma ngabe uphethe induku insizwa kuyaguleka. Njengamanje insizwa zakithi nifike sebekhulumile bakaMthembu. Kwawukuthi sihloniphe ukungena kwensizwa ngoba siyakwazi insizwa ukuthi kunjani. AbakaMthembu bese bebikile ukuthi bazokwenzani phakathi kwaleli bala. Okwami-ke ukuba ngidlule ngidlulise ukubonga kwabakaMthembu asebebekile inkulumo ukuthi kaMkhize baletha undodakazi wabo.